Singakahlali nje phansi akungitshele nje ekuthena ukuthi yini eyenza umuntu wesifazane ekuthena ukuthi uthola ukuthi unamanzi futhi uthi uyamlalelisisa kahle uma ungena kuyena uthola ukuthi awumuzwa kahle awumnambithisisi kahle yini le eyenza lokho. Okay, okokuqala Shembe ngingabala inhlobo zokudla esikudlayo. Uma umuntu wesifazane awudli noma yini, awuphuzi noma yini, kusuke kuwukudla okudlayo. Okunye kusuke kungayiphathi kahle kwakho noma kwaphathini wakho ngoba wena ungayiphatha kahle kanti yena ngaphandle ubusy abuye nezinto ezizogcina sezigulisa wena sekwenzeka kanjalo. Kuningi omunye abanye bayaliwa imjovo uthothi mhlambe umjovo angiyigxeki imjovo iright kodwa omunye umuntu iyaye ingahambi negazi lakhe ingahambisani naye uthola ukuthi siyamgulisa isimenza amanzi. Omunye ke kuyaba nayilumbo ke uthola ukuthi into ebekiwe ngamabomu afike wayithatha lapho ukuthi ihlale kuyena iphile naye into ekanjalo. So ekugcina ukuthi umuntu wesifazana agcine esemanzi kuthiwe umanzi akudingeka ubumanzi buze beqe uzube nobumanzi obeqile uthi noma soye enkonzweni uthothi sekwenzeka umsindo yabo. Oh yeah. Sengathi mhlabazi noma khona onqaphayo yini. Ku wrong kakhulu lokho akumele kube njalo. Ngizwe kahle nabesilisa bayathinteka futhi. Nabesilisa futhi bayathinteka impela ngoba nabo bathatha ukungcola babuye bakunike omama nomama bakhona omama abangaqondile abathatha ukungcola emaceleni babe bakufake kumuntu wesilisa. Yebo. Ngizwe kahle dokotela. Kodwa ke uma ngabe umuntu wesilisa kumele wenze sure ukuthi uyazithola inkunzi imbiza zokuklina uyikline unobaba akhuthali ungashaya udaka. Ngimthanda umuntu okuthiwa ushaya udaka ngikhona ngudokotela ngizilapha inkinga zasekamereni ngoba phela mangabe ushaya udaka abafana abancane bazofika bakuplastelele bengabushaya udaka baplastele kumama moshaya udaka. Lokile dokotela sihlale phansi. Akanibingelele mbuke lapha ekhaya igama ngumzothule ngokashembe isibongo kumafofuke njengede ngabani isambane esamba umgosi angalala maqedo lala bafoza nokhwathi izikhudla khudla uthi mawuvimba ngala uthi kusungale ngumkhovu oyiphayo kumadakeni oyishasa nketela ngiyabingelela le inethezeka TV igama lohlelo uphila kanjani abantu banenkinga ezahlukahlukene namhlanje zisithathe inkinga zabantu safika qathatha kuDr Ngema. Dr Ngema uzobingelela echaze okuthile okukhona okusha nokunye okuyizinkinga zabantu ahlangabezana nazo esikhathini samanje ngoba inkinga ayipheli usuku nosuku experience inkinga entsha. Dokotela avele sikubingelele sikwamukele kwiNethezeka TV. Ngiyabonga ithuba Shembe ngiyabingelela kubabukeli beNethezeka TV. uDr Ngema lo okhulumayo abaningi bayamazi ngiyabingelela nabalandeli bami abangilandelayo lapha kwiNethezeka ngithi njalo sanibonani. Dokotela kunenkinga ezintsha nezimo ezintsha ohlangabezana nazo kakhulukazi uma uzothula uhlelo noma uzovela la kwiNethezeka TV uthola ukuthi abantu baqhamuka nezinto ezahlukahlukene nawe uzobona ukuthi hawu yazi sengihamba ngilaphe ngeze ngifike kuleli zinga njengodokotela akuchaze njengamanje ikuphi othe wa experience sonke lesikhathi lokho esifika la njengeNethezeka TV. Okay, ukwelapha nje angazi ngizokuchaza kanjani. Uyaye udile mhlambe nezinto lezo osuke udila nazo. Lokho isikhwama sakho okusuke kuchume kona. Kodwa ngokuya ngeinkinga zabantu ngayifanisa kanjani lento ubone mawuzama ibusiness mhlambe une tuck shop angithi abantu bayafika bathi sesizofuna ithini labhontshisi uthola ukuthi awunalo kumele wenze sure ukuthi uyaphahla uyababuza omkhulu uyakhula ngokolwazi uyabuza nozakwenu ukuthi nokuthi kuhamba kanjani ukuze uzobasiza abantu ngalolonke usizo abalidingayo. Ngizwe kahle dokotela naso isigezo
isigezo sabesifazana okubalekile ukuthi sikhulume okwesigezo sabesifazane abantu abaningi besifazane ngiyababona einkundleni zokuxhumana bayavela bekhuluma ngokuthi balitholile usizo kudokotela ngabe sona isigezo sisebenza kuphi nendawo Isigezo ke esabantu besifazane kuningi kakhulu okusenzayo isigezo kumuntu wesifazane uma ngabe usiphuzile ufike umuthi ngaphakathi uzifunele wona inkinga ekumele udile nayo kumuntu wesifazane ufike ulungise leyo nkinga leyo ngoba singaphuza isigezo esifanayo siyabantu besifazane mina ngithi mina singenze kanje athi omunye hayi mina singichamise kakhulu athi omunye hayi kuvele kwenzeka ukuthi uyayibona leyo nto so kuya ngenkinga ekumuntu ibe sefika silapha lapho siyasiza kakhulu kuma period pains siyasiza kwabangabatholi abantwana siyasiza ngoba sivula ama tubes ungaba une discharger amanzi eqile sithweni sangasese siyaklina siyakhucula sivuselela nje nemizwa umuntu wesifazane kuningi kakhulu esikwenzayo ngifuna sike sigcile kusona ngoba abantu besifazane banenkinga ezahlukahlukene ngempela uma bechaza ngikhuluma lokho nje ngoba ngibonile lapha nakuma comments ngabona nakubantu abasithumelelayo ke imiyalelo bebonga ekutheni ukuthi sikwazile ukuthi sikusondeze njengodokotela ungema ekutheni ukuthi uzokhuluma zona lezi inkinga abantu besifazane abake befike la noma wena okubhekane nabo wase uqinisekise ukuthi lokho uqedile ngabe iziphi izimo nezinselelo obubhekana nazo kubantu besifazane izona nje lezo inkinga zokuthi omunye uzothi akabathola abantwana omunye athi uyopha akaqedi khona abantu besifazana abanenkinga ngoba nemjovo hayi angigxeki imjovo angisho ukuthi abantu abayeke ukujova abantu besifazane kodwa ukuhlela lemjovo abayisebenzisayo abanye babo ayibonke iyayingahambisani nomzimba wabo noma umuntu negazi lakhe uthothi umjovo usukunikeza inkinga ezithile so isigezo asubulala umjovo kumuntu asugudluzi futhi uma ngabe ujova usebenzisa akuxabana awubinankinga usuke nje umjovo wakho usazoba khona bese sona sikusiza kule nkinga le osukubhekane nayo Oke wakhuluma indaba yamanzi uthola ukuthi umuntu uthi angisakuphuzi ukuthi noma inhlobo ethile kane mina athi angiyiphuzi ingenza mhlawumbe ngibe namanzi ngifuna ukufike lapha ekutheni ukuthi kulabo bantu abanaleyo nkinga uqinisekise ekutheni ukuthi abasondele ekutheni ukuthi bezosebenzisana isigezo Yebo impela isigezo siyasiza kakhulu ezintweni ezikanjalo abanye abantu besifazane uyafika asho ukuthi omunye uthola ukuthi uzofunelwa umyeni wakhe ngoba esesho ukuthi hayi umama angisaboni kahle ukuthi hayi ungathi manje sengingena edamini noma kanjani uyayibona leyo nto so useyaqhumbuza impela ofuthi kurongi lokho okunye ke bengisathi into le ndaba le yelumbo okwelumbo amalumbo maningi ahlukana akulona leli lumbo leli engake ngakhuluma ngalo before sengikhuluma leli lo mekulunje umuntu wesifazane khona abantu besifazane abanenkinga la shembe ngaphandle uthola ukuthi uma ngabe uke wahlangana nomuntu wesilisa angaphinda abuye ahambe nomphela bakhona abantu abaphila leyo mpilo ahlale umuntu ahlale engathandani namuntu la ethi uqhubeka khona nempilo bathandane kube mnandi nje kube kuhle kube mnandi mmeke baya phansi baya embedeni kuyoba umgcinile ngalelo langa sengikhuluma ngamalumbo into ezifana nalezo izinto ophila nazo ezikuwena ngaphakathi olunjwe ngazo noma osetshenzwe ngazo omunye umuntu ke oyadinga isigezo ukungcola okuqhamuka no partner wakho ngeke ngisho ukuthi okuqhamuka nomuntu wesilisa ngeke ngisho ukuthi okuqhama nomuntu wesifazane kodwa nje upartner wakho ngoba umuntu wesilisa uyahamba lale la aqoqa ukungcola mebuya naloko ngcola futhi uyabuya azokufaka kuwena kanti nomuntu wesifazane uyakwenza lokho bakhona abantu besifazane olala lavuke lale lavu ngingasho ukuthi abantu besilisa kuphela nabesifazane bakhona abenza lokho sengisho ukuthi lokho kungcola lokho suke unako isona isigezo lesi esikhona ukukusiza lapho ukuthi uklineke
Ngizwe kahle uyabona uma uthinta lesi sigezo sabantu besifazane kubuye kungikhumbuze inkulumo yensizwa esake sakhuluma nayo owayisiza kakhulu kakhulukazi lapha na kwakuyi detox mangaphosisi le eyenza ukuthi nenkunzi yayo ngoba impela yasivilapha kwase iyasibizwa ngevila manje leli vila lagcina impela selikhuthele ngifuna ukubuya lapha ekuthenini ukuthi lezi zinto esikhuluma ngazo njengamanje sikhuluma ngiyabesifazane kwebesilisa songena abantu besifazane usho ukuthi abasukume behleze beyiklina ngasi sigezo nakuba inkinga bengakayiboni ngoba inkinga kuyenze ukuthi iyakhela ngaphakathi impela kunjalo kubalekile nje ukuziklina nje kuyinto ebalekile nje ukuthi uhlala uziklina uma umuntu wesifazane ngoba kumele ube fresh nangaphansi kube clean kube fresh ithola ke izinto ozoziphuza ukuthi umama ahlale eqoqekile ehlelekile nje engenaphunga yabo abe clean nje kubaleke kakhulu isigezo senza izinto eziningi kakhulu ngeke ngikwazi ukuyibala zonke ngenxa yesikhathi kuningi kakhulu even nje ukuqondisa ama period izinsuku zakho khona abanye abantu besifazana abopha kakhulu uthothi wopha kuze lokho ngathi lokho kubi yabo omunye opheka kancane omunye izinsuku zakhe zingahambi kahle omunye eqiwe inyanga ungaze ufunga ukuthi ukhulelwe meyo checkana lutho so izona zonke izinkinga ezidinga ukuthi umuntu asebenzise isigezo even isilumo kubalekile mongabe unesilumo siyakusiza futhi isigezo sabesifazana ake sibuye la ngoba usoze wathinta indaba yelumbo ukuthi kuyenze ukuthi umuntu wesilisa ehamba hambe ebuye eqoqe efaka umuntu wesifazane nowesifazane bakhona abanjala abaqoqa beqoqe benike owesilisa uthola ukuthi owesilisa indoda ebhizi engenasi isikhathi manje mase kuba naleso simo ake singene kule esake sakhuluma ngayi abantu ethinta nabantu besilisa ngicabanga ukuthi sasikhuluma nge-detox yebo iyona i-detox iyakhuculula nayo eside emzimbeni icaffeine njengoba ngishilo ukuthi imbiza zalaza engemazi uma ngabe uyisebenzisile ephuzwayo ifike iqonda ifuna inkinga ngaphakathi emzimbeni omunye umuntu angazaxaka ukuthi hawo bengithengi noshukela wathi angithola i-detox wathi uma unamathambo ngathi akathola i-detox umuntu azadide ukuthi kanjani sinenkinga ezihlukene kodwa kuzothi asithathe into eyodwa njengoba ngichaza ukuthi uma uphuzile uyayifunela inkinga kuwena ngaphakathi bese udila nenkinga okay ngeke ngabona amaphilisi asetshenziswa kanjani ngoba sazi ukuthi amaphilisi atholakala kodokotela noma emaklinikhi makuya ukuthi uya emaklinikhi kuwena dokotela ngoba udokotela osebenza kakhulukazi ngamakhambi esintu sifika kanjani ekutheni ukuthi kube nephilisi alright amaphilisi sinamaphilisi abantu besifazane amaphilisi ke lawo amakhambi nje natural herbs lawo amakhambi nje emvelo akukho okuseceleni amakhambi nje emvelo iwona esiwasebenzisayo bese siwafaka ke kuma capsule ke lawa isilungu senzela ukuthi umuthi wakho ukwazi ukungena kahle iphilisi futhi kusayilo mama iphilisi ke leli aliphuzwa liyashuthekwa licishe lenze into ethi ayifane nesigezo iphilisi usebenzisa nje lilodwa ngesonto uyalishutheka ngaphansi khona intombazaneni impela ulishutheke kahle nje uzolala liyaklina ke nalo ama discharge zonke le inkinga ekade ngiyibala ukuthi akusebenze into efanayo liyadraina nalo amanzi liqoqa inyama umama angahlakazeki yabo uqoqaqane kuze nobaba jabule mekuwe enkonzweni yabo ungashaya inkonzo ebandayo baze basha abanye bathi isitofu kumele sibe ku6 siyasiza ke lapho ukuthi siqoqe nje inyama umama abuyele esimweni siza lapho ke iphilisi okay ungisaya la kuyiphilisi ngoba sikuyiphilisi ngifuna sibheke ekuthenini ukuthi lithatha isikhathi esingakanani ukuze mhlawumbe uhlangane nobaba mhlawumbe ushutheke namhlanje ngoba uthi kanye ngesonto ungaya kubaba ngakusasa noma uweqisa usuku noma ungaya nini kubaba
Ngiyaye ngithi mina kuhle ukulisebenzisa uzolala ungeke usaloku usukuma njalo noma ubhizi uma ulala nje ulishutheke ulale ekseni usuyaligeza liyakhuculula liklina ungcola uma ngabe uyabona ukuthi uyazizwa na uma ubona ukuthi lisakusebenza lisaklina lisachamisa angeke ukwazi ukuhlangana nobaba kodwa uyalizwa lona iphilisi meseliqedi kuya ngokuthi lificeni kumuntu omunye liyamsebenza nje 2 days noma 3 days uthothi liyamklina uyezwa nawe futhi uyabona mase uqedile ke meseliqedile ukusebenza usungahlangana ke nobaba sumnika ishebo zakhe okusho ukuthi ubaba kangazumi hayi akangazuma ubaba noma angazuma kumele understand kumele umxoxele uthi hayi bengisazi clean ukuziklina akulona ihlazo akuyona into wrong umtshele nje uthi hayi bengisaklina ngisasebenzise into yoklina ngoba mengena lapho usaklinile ngenzeka abuye nakungcola lokho akuthathe yena aphinda akubuyisele kuwena futhi kufana nothi ke ubunyela idada ngamanzi ngizwa kahle hayi nalapha kwisigezo isigezo ke sona lesabantu besifazane sona senze njani ngifuna ukuthi uma kuya ngokuthi sifica inkinga ngempela mase siyaqala siyagdraina ubaba uyama nakhona kwisigezo kunjalo nje mengabe uziklina uyama ubaba mengabe uziklina nje uyalinda ubaba ngoba phela kumele kukhuculuke lokungcola lokho uyalinda ngaleso sikhathi sisakusebenza okay okusho ukuthi uma kumile sekumile ukuzwa ukuthi mhlawumbe iyaklina kodwa usaqhubeka usiphuza akunankinga ubaba engavakasha akunankinga ngavakasha impela nje okay lokho ukuthi kubalekile ngoba egcineni kukhona kwisilungu kuthiwa hayi uma udle into noma iphiliselo ukuthi liyam effecta nalomuntu osondelene naye yabona thola ukuthi ugcina senamashashaza lapha nokunye ngenxa yaleso simo ingakho ngithi asiqinisekise ekutheni ukuthi umlaleli nombukeli lapha ekhaya uyayibuka lento esikhuluma ngayo futhi uyaqonda ukuthi lento isebenza kanjani la ngifuna ukuthi siye khona ke siya kwimbiza i-detox i-detox sithema sixoxa ngayo ithinta abantu besifazane nabantu besilisa ke yona sakhuluma ngelumbu kumuntu wesilisa umuntu osebenzisa ke i-detox wenze njani yena ngoba ithinta amadoda ithinta abantu besifazane oyisebenzisayo wenze njani uyaya ekamereni hayi impela ke detox ayinankinga uya ekamereni ngoba noma ngabe unenkinga iphuma ngasemuva iyakhipha ayizi ngaphambili noma iclean ngaphambili iyaqoqa kodwa ubese ukhishwa isisu noma ungcola kuphuma ngemuva so uya moya endlini encane la uklineka khona akuzi ngaphambili ngaphandle ukuthi ke mhlambe ke uza ngemuva kubaba ayingeke hayi ngizwa kahle osho ukuthi na ungiphindela lapho ukuthi ngaphandle kokuthi sengisho ukuthi ubaba mewukuthi ungena ngemuva phela ngithi ila ukuphuma ngakhona so ngeke uze kulunge ke lapho hayi ngizwa kahle okusho ukuthi ngoba phela masikhuluma iqiniso ababukeli bethu la abantu abahlukahlukene okusho ukuthi ngoba kukhona ama gays and lesbians okusho ukuthi uma kuya ngokuthi we gay asicacise ukuthi uma usebenzisa i-detox awuyinkonzini yasekamereni injalo impela awuyinkonzini yasekamereni hayi kulungile mbuke lapha ekhaya ngoba sikhuluma zona izinto ezithinta abantu abahlukahlukene ngoba izifo eziningi zithinta abantu abahlukahlukene ngoba abanye abantu uthola ukuthi unenkinga ethile uthola ukuthi imbiza imsebenzele kokunye ayitshela ukuthi yena ubeyitshela ukuthi ulapho okunye umuzwa esebonga esethi hey uyazi bekunene inkinga ethile eminyaka eminingi ngihleli nalenkinga kodwa egcineni ngisitholile isisombululo mhla ngisebenzisa lembiza ingakho i-detox ike yawela kubantu besifazane yazi yawela ngisho kwemizwa yabantu besilisa ngikhumbula sikhuluma nensizwe kaShandu eyakubeka kwacaca ukuthi hayi umama nje ekamereni yayingasamazi kodwa egcineni iyayiphuza i-detox kwashakela leyalumbo emva kalokho yasinda insizwa kaShandu kukhona impesu
impesu ngike ngabona impesu la ngaphakathi ngabona nokunye okuningi okwahlukahlukene sasicela ke njengamanje udlulisele ekuthenini ukuthi udokotela ungema ikuphi okunye aphinde edile nakho ngaphandle kwalokho esesikubalile mase sigoqa. Oh, alright. Okwanamhlanje nje nginiphathele kona ikona lokwasekamereni okwenkonzweni lokho ukufudumeza ikhaya ukuthi ekhaya kube mnandi ngoba phela mekulekha lapha enkonzweni ekhaya gcina ngingasabi imnandi ukuze nje kuzoba mnandi nakhona lapha akufudumale kube mnandi. Ikhona ke neyo baba esibiza ngomvusankunzi iyaphuzwa iyachatha futhi. Emva kwamabili nje uyiphuzile isuke seyisebenza egazini hayi nabungozi ke nayo amakhambi nje emvelo uyayiphuza awuyiphuzeli ke amahala ke yona awuyiphuzi ungeke uye enkonzweni uyiphuza esekhona umama ungaphuzi usafake yokuza usathe woza ajika angafika usuyiphuzile ngoba isibhamu siyahlohleka ngempela so mele uyiphuze somhlangabezile wambone sela iduze kwakho sungaqala ukuyiphuzeke yona yenza nje ukuthi umnumzane akhuthale aqine. Imbiza nayo umvusankunzi imbiza ephuzwayo yebo. Ngizwe kahle dokotela siyakhumbula kuno Storm Nonsense kuningi okukhona la ekhaya okuthinta futhi lona ikhaya nekamera ukuthi ekhaya kufudumala. Yebo ikhaya lifudumale sakha umuzi la hayi ukuthi umuntu uzumsebenzisele kuthiwa usebenzisa imithi wamenza le mithi leyo yokuthi umuntu egcineni mhlawumbe ugcina seyibulala noma enzani kuthiwa wamfaka umuthi le uzikhanda wena uzilungisa wena ukuthi ube clean induku uyisebenze uyabo uzikhanda wena uzikhanda ukuthi nje ube right nomama eqoqeke impela aqoqeke umama angahlakazeki umama ngingaqambuzi ubaba Nkosi yami. Ngizwe kahle dokotela usebenzelaphi abantu abakudingayo ukuthi uDr Ngema bekwazi ukuthi befikele kuyena eoffice nabantu abakude othola ukuthi bayadinga ukuthi izinsiza zakho nezinsebenzo zifike kubona benze njani abantu? Alright abakude nje siyabaposela sisebenzisa uCourier Guy impahla yakho ithatha 3 kuya ku5 days sisebenzisa uCourier Guy uPep siyawusebenzisa nayo if kungayona impahla yakho iliquid uPep awuyithatha into eyiliquid kodwa mekuyiloko powder ke namaphilisi kanje siyakhona ukuposela ngoPep abathanda phathisela ama-taxi amabhasi nakhona siyaphathisa kanjalo umuntu usho nje indlela elula yokuthi into yakhe isheshe bekuyena senze ngaleyo ndlela asho ngayo siphathisa kanjalo ngokusebenzela ngisebenzela eThekwini ekhoneni la Broad no Pine Street kuno Gem kodwa siyinform esikole abantu bayawazi uGem mina ke ngisekhoneniki igama lebhilidi ila Khan Chambers ngise second floor mawubuza nje kaDr Ngema ngise room 216 ayekho ngamazi uDr Ngema. Inamba abakuthola kuyona dokotela mase uyagoqa nje konke. Inamba engitholakala kuyona ithi 073 051 4161 073 051 4161 iyona namba oyisebenzisayo noma ngabe usufuna ukorder noma ufuna ukukhuluma nami iyona namba nje esebenzayo. Ugqugquzela abantu dokotela. Ugqugquzela abantu nje abantu abakhuthale abasebenzise izinto zokuziklina zokubooster baba kungaze chitheka imizi ayingazichitheka imizi uthola ukuthi nje inkinga incane idinga ukuthi uchathe umama jabule ichathe ubaba jabule nabantu besifazane kukhona abantu besifazane abangenayo imizwa ukuthi asikhulumi ngalokho bakhona abantu besifazane abangenayo imizwa uthola ukuthi usenzela ukujabulisa lo wakhe ukuthi athi nje ngiyenza sengenzela ukuthi enze aja uthola ukuthi yena usuke ngekho lapho ngokwakhe asho ukuthi imizwa ayikho yona imizwa so iziyasizakala into ezikanjalo umuntu angathuli engajabulile angathuli umuntu enenkinga ikamera nje akuyona indawo yokuqula amacala indawo yokujabula nokujabulisana. Sibonga kakhulu dokotela ngesikhathi sakho.
Siyabonga Shembe, ngibonga kakhulu kubalaleli nabalandeli nababukeli. Ngiyabonga ama-testimony bayafika, abantu nobufakazi bayafika bezobonga, bayangikhuthaza ngalendlela. Ngiyakhuthala, ngizizwa ngiyajabula indlela enikhuluma ngayo kahle, baze bangikhuluma kahle abantu. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga. Kunjalo mbukeli lapha ekhaya, sibonga kakhulu Dokotela Ungema okuyena besikhuluma naye namhlanje. Okubalekile isekutheneni ukuthi abantu abaphile, akaphile umuntu ephile saka, engabi nezinkinga, ebe neqhwala, ebe nomzwangedwa Nkosi yami ukuthi Nkosi yami lenkinga ngizomelana kanjani naye. Njengamanje ukhona uDokotela Ungema, abantu besifazane abasondele, insizwa abantu besilisa abasondele, khona imvusankunzi la weinsizwa. Makuthiwa siyehla ngogudi siye emakhaya, akube njalo, cace ukuthi impela uyomisa ikhaya. Igama lami ngingumzothule ngwakaShembe Isibongo. Kumfuko sikobudila khala masoko intombi athatha bayidonsela empahleni umphendlemane. Umama omkhulu kwisigaqaza ibhodo ongaphathwa ngaphezulu thina khona ikhanda ngoba zonke intombi zilikundile uHande manje acije imamba acije umsholo intombi zimbili inyanga yanqathi inyase eClermont. Anobone namajuba amabele eshaya ingoma phansi kwentaba yezulu noma qofu. Ngumkhonti odukwe nezibindi. Ngumafavuke njengento ngabani usambane samba umgosi angalala maqedwe lala bafokazane ayiphindi ibonane. Le iNethezeka TV silandele imininingwane yethu uyayibona nawe kwiNethezeka TV. Yipa